Nina bakaHlavana Bhulumlile Ndulinde obubaso Mantshonga benoqelemane ohlelweni lanamhlanje sikwethulela umkhuleko webandla lamaLuthela. Bekuyisabatha lomhla ka-17 kwephezulu ngenkathi ibandla lamaLuthela litheleke esigodlweni sesilo osuthu kwaNongoma enyakatho nelendlovukazi uMthaniya. Leli bandla ke belizokwethula ubuholi balo busha liphindeke licele nezibusiso kunomthebe wesizwe. Ekhuluma ke uMdlokombane kulomcimbi ubeke kanje. Ngithokozile enhlizweni yami ngoba ngihlala njalo ngininga ngoNkulunkulu ngibafisa futhi nabangisekelayo ekumazini nasekumqondeni loNkulunkulu wami wangigcoba umntwana kadebeka bafundisi bami nilalele niphelekezela umbhishobhi webandla lamaLuthela namhlanje ezongena kulesi sigodlo uNkulunkulu akhuluma ngaso ngo-1888 lapha entabeni uCeza lapho inkosi yahlala khona iminyaka emibili yaphuma mhla zingama-22 iya kwaNdunu isifikile ingqungqulo eshaya amapheko eGomora neSodoma ukuthi phuma manje lapha ehlathini uyokulwa okungcono ufe kodwa yayazi yona ukuthi angeke afe mamo umntwana uyithintathintile inhlupheko yesilo sasosuthu inhlupheko yesilo sasosuthu iqala esilweni sasemgongondlovu ngenkathi sihlaselwa isizwe lapha yana ngo-1838 ziyishumi nesithupha enyangeni kaDisemba usuku enafika ngalo kimi kwaKhetho Mthandayo ngo-2017 lokho kwakufakaza ukuthi uNkulunkulu uhlale khona esizweni samaZulu ukhona bukaNkulunkulu esizweni samaZulu kukhombisa ukuthi isizwe samaZulu uNkulunkulu wasinikeza ubuholi esizweni samaZulu akufanele sifile sengathi si lonely. We must know that we are covered and we are protected by the protector. The only thing uNkulunkulu ayifunayo is to connect. Ngisho njalo mangicelwa ibandla leChristian Latter Church ukuzovula indlu yesonto lapha ya eMhlanga mhla zi-15 sisuke eGoli noMchiza mhla ka-14 ntambama kade ngihlangene nabosomabhizinisi base-Afrika nodokotela baseMelika nababeqhamuka e-Asia lapho kuzoxoxwa khona ngezifo ezithize kodwa kungimangalisa abafundisi bami nani nabesilo ngethuswa into eyodwa ukuthi hawu so baba namba bengayithinti indaba lolukhuvethe olusihlaseleyo ngayibuza ukuthi hawu kabaluthinti ngani bishop wami umyaka lolukhuvethe oluvele oselubikiwe phesheya cha ngabe ngiqamba amankosi amawasa balithinte ngikhuluma ngoJanuary 14 sasuka lapho sihamba siseqa ama-storms nge-private jet isiphikele eThekwini sengiphuthuma idina engangizokhuluma kulo ngalelo langa ngesikhathi kufike laba Latter Christian beqhamuka eNgilandi eAmerica kukhona umphathi walo lonke emhlabeni kodwa ke lokho kwanginikeza ithemba lokuthi uma abangamabandla noma abangabaholi bamabandla sebekhona kwelikaMthaniya kungikhumbuza ukufika kwabo abangamaKristu lapha ya esigodlweni kwaNodwengu bezokhuleka esilweni
Yilapho ke kufika kimi lezi zinto zokukhumbula ukuthi uNkulunkulu bekhona kulowo bukhosi. Akusho lutho ukuthi siphume sihlephuke kangakanani einhlizweni zethu noma sehlulwe kangakanani. Kodwa engifisa ukuchaza lapha ukuthi mase lesi sigodlo sibuka uceza sibuke undi isigodlo bese sibuka unodwengu lapho lo bukhosi busuka khona kimi kuze kuzofika manje kufika uKristu kulesi sizwe. Okhokho bethu bebukela thina esingabendlu yenkosi umbane kufika lapho emukela khona amakhosi ukuthi uNkulunkulu uyinkosi, bemukela nokuthi uJesu uyinkosi uyabusa. Uyikhombisile impawu njengoba ngisachaza ngo1838 eNcombe, waphinde wayikhombisa uNkulunkulu ngo1879 eSandlwane. Lapha engihlale ngisho njalo lokho ukuthi kufanele ngabe thina amaZulu sihambela phezulu ngoba uNkulunkulu wehlelo thina. Izitha zethu ziza nezigayegaye zezikhali bethi kuzoqothwa ngathi. Kepha uNkulunkulu wenqaba. Kwale noma sekuthiwa sebebuye okwesibili ngoJulayi mhla ka4 kanti ngomhla ka3 bashisa isigodlo sakwakhangela phezulu mawuthi 10 off to Ulundi ushiya uR66 nesigodlo sasemakheni. Ibuka inkosi uCetshwayo nababuthwayo ilapha nondi into bayishisa lezi zigodlo. Beza lapho sebeza nawo yonke inhlobo yabahlaseli lapho kwase kuumhlaba wonke jikelele, ngoba abanye they seem not to understand ukuthi ngaleso sikhathi amangisi ayekade phethe umhlaba, kodwa uNkulunkulu wangena kumaZulu ukuba uNkulunkulu awathele ngehlazo amangisi ashaywe ngabantu abanqulu zabo zihleze obala. Ithike lapho esinqulu zethu zihleze obala. Uyasithanda uNkulunkulu lesizwe. Mbukeli, ake siphinde futhi sibonane ngemuva kwekhefu. Ubukela isigaba sesibili sohlelo ebukhosini nokuhlelo ke lolu olandela impilo yesilo samabandla kanye nendlunkulu yonkana kaZulu. Njengalokho ke namhlanje mbukeli sikwethulela ke inkulumo yesilo esiyethulekwa noNgoma ngenkathi ibandla lamaLuthela lizokwethula ubuholi balo obusha kumdlokombane liphindeke licele nezibusiso. Mina ngicabanga ukuthi ngiyobambisana nabaphathi bezwi likaNkulunkulu abayini sobaba wami. So ibamba ithula ithi umonakalo wona mkhulu, kodwa akukho kwehlola uNkulunkulu. Kabagcini futhi abantu uNkulunkulu ngesikhathi sephutha. Unereason yokumgcina umuntu. Lapha yanokhokho bethu base beyinqobile impi eSandlwane. Wakhombisa uNkulunkulu ukuthi ngehlelo othini. Kusho ukuthi uNkulunkulu wayesevele ehlele othini enkosini uCetshwayo ukuthi ningayi ezikhungweni zabo. Ngoba wayeseke wabona into eyenzeke eNcome. Ngoba it was only the difference was only 50 years apart from King Shaka. Abantu ababambe impi eSandlwane ilamabutho ayetrainwe yiLembe. Ayazi ukuthi uma sesiyibambile siyafa siyaphela khona lapha, ngeke silidedele izwe lethu. Sase sakhiwe isizwe. Manje ke nansi indaba. Umhlaba sase siunqobile wonke ngoba sasinqobe isiqhwaga somhlaba wonke jikelele. Mase kiwa le eShiyani, it was not an instruction of the king. Kwangasahanjwa ngendlela eyayikhiphe ngayo impi. Kodwa enguthandayo uyaphinda uNkulunkulu uyayibhala incwadi kubahlaseli
wathi abalanda igebengu zonke beyixoshela ukuganga ezweni labo bayithatha bayoyifaka emazweni athize ama-aborigines adliwa abantu ababezigebengu ababexoshwe emazweni abo, ama-Red Indians ngokunjalo. Kwase kunabantu abasevele bephostwe kulezo ndawo, kepha uNkulunkulu emuhle wakwenza kwabalula ukuthi nina njengamazulu ngifuna ukwenza uphawu ngani ningiqonde mina uNkulunkulu ukuthi nginguNkulunkulu onjani. Into ayenza uNkulunkulu sebebuye bonke, kwangazohlaselwa abantu abaningi ababekhona, kwakuzohlaselwa nje abantu bakwaZulu. Manje-ke ngisho ukuthi lapho uNkulunkulu wabhala incwadi kithi sonke ukuthi thina simelwe yini ukwenza izinto ezinjani, saphumelela sanqoba isizwe samaZulu. Kufanele sibuyele lapho emuva siyofuna ukuthi uNkulunkulu usinikeze ini. Engikuthandayo-ke ukuthi ngomusa njengoba silapha namhla lapho umhlaba wonke ulila ngenxa yesifo sokhuvethe oludle abantu abaningi, abathandiweyo bethu siyakhala ngenhliziyo, kepha ngithi siphila ngesikhathi somusa njengoba ngikhuluma nje awukho umuzi ongenalo iphilisi. Cela nivulele umoya ifeni. Awukho umuzi ongenalo iphilisi. Uma iphilisi lingekho kufanele sifune iphilisi lobungcwele uNkulunkulu ukuze selaphe thina njengesizwe. Lekelela ukuze uNkulunkulu asilekelele njengesizwe, ngoba ayikho into eyosiphumelelisa uma ngabe singalifundele iphilisi likaSimakade. Ilona elokhiye nasesizweni einkingeni esibhekene nazo, yilona kuphela. Mina ngisho njalo, badlebelekile abantu bethu. Asitholele laphilisi elalekelela isizwe sandwana, silekelele, sicela uNkulunkulu asekelele ngaleli laphilisi elekelela isizwe eNcome. Sicela uNkulunkulu elekelela isizwe ngalaya amaphilisi alekelela ezikhungweni zezezimpi, ngoba phela sasingesodwa, sasinoNkulunkulu. Lo Nkulunkulu-ke uyena uNkulunkulu ongumakhi. Uma sizokholelwa ekwenzeni kwakhe akukho esingeke sikunqobe, ngoba igciwane malifika esizweni lifika vele nezingqinamba. Leli igciwane lifike nendlala. Amadoda akwaZulu ayinkinga, ayiqhenya kakhulu, ayifuni indoda akwaZulu kuyokwethekela izehlise. Uma ngabe kunenkinga ivele ithi udakiwe, kanti ngamane ngilala phansi kwesihlahla. Uyayizwa indaba, ngamane ngilala phansi kwesihlahla. Akanendaba umuntu akwaZulu kulele, ngoba la esefike khona yikhaya. Emandulo-ke kwakuphahlwa phansi kwesihlahla kwenzeka izinto, kodwa babengakhohliwe ukuthi kukhona umveli kuqala, umnikazi walesi sizwe. Lo mveli kuqali-ke uyena lo mveli kuqali-ke namanje osinikeze leli thuba ukuthi namhlanje sizohlangana ngaphansi kwenkonzo okade ususipha yona baba, nje okade usipha encwadini kaSamuel chapter 10 verse 10. Thina siyelekeleleka ngoba siyavuseleleka ngaphakathi. Namhlanje na bekufanele ngibe Solundi kulonchwa iZulu Bible by South African Bible Society. Kodwa ngenxa isimo sempilo ngabona ngangivumeli kahle, nodokotela futhi bashilo bathi sicela ukuthi stay away a bit, uphumule, ngoba siyabona ukuthi usebenza kakhulu. Right, kulungile lokho, bengingafisa nami ukuba nayo, kepha uNkulunkulu ngoba une program yakhe ayi-director to each and every person, a-directed and somebody to come and give you the peace of mind just to listen ukuthi uNkulunkulu uthini.
namhlanje. Ingakho elethe ubishophi obusha bamaluthela baphakathi esigodlweni sikaMamonga owemukelayo ukuthi uNkulunkulu uyakhuluma naye. Manje ke nakithi namhlanje sobaba kungimusa lokho mangithi alikho iphilisi umzongenala iphilisi nathi njengamanje sisephilisini sibhukusha kule iphilisi. uNkulunkulu uthe wozosigwinyisa nathi lapha nemtapweni wamaphilisi angakhokhelwa ngisho imali. Lamaphilisi angakhokhelwa imali abawafuna abantu ngezenzo zabo benza izinto ezibaphambanisa nokuthi abahambe bayothenga amaphilisi which costs so much. Kanti kwalapha kwaNkulunkulu umusa nje. Okunganguthandayo ke sobaba uma kwenziwa imikhosi la eNdlonkulu mhlawumbe usuka yithola noyimlayezo kade ngiphakela lapha kwaLenduzulu sengizaphakela ikhashanyana bonke abafundisi bami. I discriminate no one. Wozani Mbukeli, ake siphinde futhi sibonane ngemuva kwekhefu. Ubukele isigaba sesithathu sohlelo ebukhosini njenganalokhu ke namhlanje mbukeli sikwethulela inkulumo yesilo esiyethule osuthu kwaNongoma ngenkathi ibandla lamaluthela lizokwethula ubuholi balo obusha kumdlokombane liphinde licele nezibusiso kunomthebe wesizwe. Kodwa wazi uNkulunkulu ukuthi nginowami mina engaziyo ukuthi ngelanga elithize kuyakwenzeka into ethize. Uthona uSamuel useyayazi indaba ke iqale lapho kwase kuvele indlivele isiqala ukuba divided ngoba kwadivideka inhliziyo yakho uSawuli iqala wafuna ukuthi lengane ababala ukuthi yona ibulela inkulungwane yena ibulala inkulungwane engaka zathi insizwa kodwa uDavida ubulela inkulungwane engaka wangena umoya manje ke iqale lapho ke indaba yokuvukela lapho ke ibandla likaKristu nalo lisempini ngokwenyanga linikeze umsebenzi ngokukamoya. Zikhona ke lezi zinto ke ziyalandela ngoba vele usathana kalwi ngenyama kodwa ulwa ngomoya enyameni. Ngenkathi egijima ngekamoya uzenza uJesu naye abehave njengoJesu. Uzwethembe ukuthi ayikhona ngihamba noJesu impela kanti okuyinkuzibana sekunamathele nakho kuyishaya saJesu. Uzama ukwemuka nawe. Manje ke kulezi zinto ke nginesiqiniseko mina sokuthi uma thina singakhumbula nje ngexwayiso ukuthi impela siyobhekana nayo akuyona isibhamu. Isibhamu singeniswa yunya olusuke selizalelwe uSathane phakathi kwethu. Bese kuba sengathi lolunya lungeniswe umoya. Kanti alingeniswa ngomoya lungeniswe unya. Thola abantu sebehlukana nemiqondo yabo isehlukana. Once behlukana imiqondo yabo abantu izwe labo kanisayindawo nomndeni wabo awusayindawo. Sekuzolitshalwa ke into engazange uNkulunkulu ayiplante phakathi kwalabo bantu. Kodwa kufanele siqonde ukuthi there is nothing that God has planted to us to be divided. Iqiniso lilodwa nje ukuthi sonke mase sivumelana nokuthi siyaphikisana. Sesiphikisana ngento yethu nomunye usezenza abe ngcono ngoba engakwemukelanga ukuthize nomunye engakufuna ukuthize kodwa uNkulunkulu usuke yazi igate azophuma kuyo. Niphumile egate-ini ebekuthiwa anizophuma kuyo. Manje ke lena kamoya ilikhulu ngoba ifuna phakathi kwethu amadoda afana noJobe
Le ndoda le ngiyithanda kakhulu. Amadoda ukuthi lapho isihlasele ekamoya wona bheke phezulu asho khona ukuthi asinanazi ukuthi thina singaba kaNkulunkulu. Thina singaba kaNkulunkulu singaqhamuka ngapha nangapha. Kuningi lapho khona esitolo hlelo kuso okuzinkinga zasemzini wakho. Omangalayo ukuthi wena you are still alive. Impilo yakhe ibinyonyotshele. Khona bangakufisela lutho oluhle. Kona ukuthi mawuqhamuka babuke bachiza ukufa ngingasho wena mchizi. Kwashile melisho kokho wakho lawo wena uhlala uchizile nje. Bese seningaba kwamchiza nini. Kushile. Singane zakwethu uKristu. La uhlezi khona ungalibali ukuthi uJesu uhlezi leso situlo. Anywhere you go, there is Jesus Christ on your side. Kodwa forget not ukuthi nokuyinguzibala lokho ufuna ukukuhlaba ukusebenzisa uzothola mhlambe unciphisa impilo yakho wena ngokwakho ngokwenza izinto loNkulunkulu okubhekile nalo Jesu uNkulunkulu akunika ukuthi abe yiphoyisa lakho umjabhisi uyishotnisha impilo yakho. Amakhosi akwazula ngokhokho bami ayengahleli order ayehleli nezikhulu zezwe ezazi khona ngalezo khathi kukhona namadoda unikeza instruction ukuthi bathatheleni basekthini nje kwangamane nje kwenziwa lokho. Abantu abalahlekelwe umlando abantu abanephuca indawo lezi ezingezona ezabo ezingezobukhosi ezakhishelwa kuba kudunyiswa uNkulunkulu kuzo. Njengohlelo esihlalweni ke ngivula izandla mina. Kufanele nikwazi lokho. Sivulekile ezami izandla ngimi ngomumo ukubheka nokuyibamba leka moya. Umbuzo ke uthi ngabe amaluthela kaJehova ami ngomumo yini wona na? Sengizwileke ukuthi nimi ngomumo na. Kepha khumbulani thina singamadodana namadodakazi omzali onesikhwele. Singamadodana namadodakazi omzali onesikhwele. Uthi asingabi nabanye uNkulunkulu. Themba ngizwe kahle. Ngaphandle kwakhe. Lona ngumzali ongabashiyi abakhe nangu engamshiyanga uJobe. Akawushiyanga ngisho noJuda. Akayishiyanga neNingizimu Afrika. Akawashiyanga amaZulu esandlwane. Akawashiyanga amaluthela ekudidekeni kwawo lokho kade kukho. Cela ngadideki namanje. Yebo. Kashiyi inqobo nje uma nathi njengoJobe simile kuye inesiqiniseko sokuthi iyonqotshwa impi ebhekene nokuxova ibandla lamaluthela. uNkulunkulu akubusise sobaba abusise nabafundisi abayi-executive kanye nabo bonke abanye abangekho. Sengizwile ukuthi baningi ayebefisa ukuza kepha ngenxa yesimo se-lockdown akufanele sithi sizokwenza izinto ngendlela esicabanga ngayo ngoba ekugcineni ithine futhi siyokhala sesibaningi ukuthi bengafanele sibe baningi kangaka kanti basasho ukuthi isazohlala lento for 2 years to come. Kodwa asingakhohlwa ukuthi sisazophila nayo lento noma usuphelele 2 years sekohlala kumkhuhlane wethu nje njengawo yonke imkhuhlane eyavela eminye eyavela ngenxa yezimpi zomhlaba eminye yavela ngenxa yemkhuhlane nangenxa yezimo ezithize ezaba khona emhlabeni. uNkulunkulu sengathi anganibusisa. Amen. Mbukeli kungaka ke bese kuphathele kona ohleleni lanamhlanje sihlangabeze futhi ngokuzayo.